Thando, ngicabanga ukuthi sekuyisona sikhathi sokuthi wamukele isimo lesi. Lona thuba lelo nalo lokuthi uqale i-chapter entsha ngempilo yakho. Eqinisweni nawe uyabona ukuthi angi-belongi la, sisi wami. There's nothing for me kule ndawo. Impilo yami yonke iseNtuzuma. Kodwa manje Thando, iNtuzuma iyona le ekwenza ukuthi wagcina usufuna ukuthatha impilo yakho. Lalela, ngithembe. Uzoyithanda le ndawo uma ngabe kuqhubeka isikhathi. Sisi wami, yonke into ivele yashintsha mhla ungitshela ukuthi umshayi wakhala for mina. Hayi Thando, wayengakhaleli wena. Wayekhalela ukuthi awuzange uze umnikeze le closure ayidingayo. Nakhona-ke futhi lapha kulona iphutha lakho. Uyena umuntu owayengafuni ukukhuluma nawe. Ngiyamazi mina umshayi, sisi wami. Mhlampe ufuna ukukhuluma nami ngoba nakhe sekulungela ukukhuluma nami. Mhlampe iphutha laba kumina. No, kusacela ukuthi ungayibeki iphutha kule nto. Mhlampe nami ngangilokhe ngimcina. Ngangamnikeza isikhathi sokucabangisisa kahle ngale nto. Cabanga ukuthi usefuna ukukhuluma nami ngoba nakhe esethola isikhathi esanele. Ngicela ulalele mina Thando, ngusisi wakho ngimdala. Angi-feel like uyangazi mina, sisi wami. And nomshaya ngicabanga ukuthi amazi. I am more than uThando mina, sisi wami. I am boss lady. And kusukela ngisamncane angikaze ngabalekela iy'nkinga zami. Lento engiyenzile ayifani nami. Mana-ke Thando, uqonda ukuthini uma ngabe uthi lento oyenzile ayifani nawe? Konke, sisi wami. Ukufuna ukuthatha impilo yami. Ukubaleka eNtuzuma. Ukubaleka ngishiya umshaya empini. Konke lokho akufani negama lami engikhule ngibiza ngalo. Thando, kusacela ungilalele. The more ukhula, uzo-understand ukuthi izinto ziyashintsha. Abantu nabo futhi ngokunjalo bayashintsha. It's okay to move on. Ngisacela u-understand. Impilo yakho is more important than umshayi. Ziningi izinto ongazenza ngaphandle kwakhe empilweni yakho. Impilo yakho akufanele i-revolve around umshayi. Ithuba lelo ukuthi ukwazi ukuqhubekela phambili nempilo yakho. Wakwenza kanjani wena lokho, sisi wami? Ngitshele, mhlawumbe ikona okuzongisiza lokho. Ukuthi wa-move on kanjani from your first love, your first lover. Umuntu wokuqala wazibona u-spend impilo yakho yonke naye. Ngitshele ngoba mina ngiyahluleka. Uma kuwukuthi kusenzeka ukuthi ucabange ngayo. So ngiyekeleke mina, sisi wami. Ngimlwele umshayi. Umshayi is my first love from ngisase primary. Ngikhulile manje. And nomshayi usekhulile. Futhi kuyacaca ukuthi ngisamthanda umshayi. So nginikeza isizathu ukuthi ngi-understand ukuthi it's okay to give up on your first love. Ngitshele, sisi wami. Uma kuwukuthi wazi kahle ukuthi le feeling or lolu thando engizwayo angisophinde ngikuthole, then ngiyekele ngilwe izimpi zami, mhlawumbe ngizoyinqoba. I am boss lady. Angisilona igwala mina. Uzomele ungiyeke manje, sisi wami. Nasekhaya bazomele bengiyeke ngilandele inhliziyo yami. Bangiyekela ngisamncane. So abakwazi ukungijikela manje. Kuzomele ngibenze ukuthi belibone isayidi lami. Nesho ukuthi yonke le nto le ivunguvunguza isikhashana. Yonke into izodlula. Everything is gonna be alright.